Igama ihora ke lesikhombisa emsakazweni iRock FM. Igama lami nguThulani Ngwandwa, ngibingelele mese ngiyakwamukela. Udaba okuyilona-ke lihamba phambili kutholakala umlisi endaweni yasothungathi emagwaveni besolakala njengomshushumbisi wey'dakamizwa. Ubanjwe-ke nohlobo abalibizayo nge-cocaine elingabiza iy'nkulungwane ey'ngamakhulu 200,000 wamarandi, kanti-ke lo mlisi uzovela-ke maduze enkantolo yaseVerulam. Lezi nezinye benibumbane ihora lesishiyagalombili. Kunemsebenzi engikubekele wona la njengamanje. Wazama ukuphuthuma. Yeah. Shada kuza manje. Indaba vele ngikubizwa ngithatha sakho. Umfengisi nashawe isikhathi. Oh, ngingaphi sithathile nje ukuthi kushayele Indlela yini ethinta. ngalilanga. Ngikubize langa la ukuthi sizonegotiate. Kulezi phathi lezo. man, yo. Yabona basithi man. Awudalan man. Bafisa ngwazi ma-out. No. Layilalani. Yeah. Yabona indawo lesebenzisayo. Yeah. Siyithatha manje leyizwe. Abajwayele. Awumanje uthini man. Yazi Sure. ungamlayeli iboshiwe. And futhi singathi ngikubonele eJele. Ngakho ke siyithatha le ndawo. Nina enisebenzele. And wena yazi izinto zenzayo. Yenza amasiko. Ngakho ke kumele wakuphoshe namasiko wenza. Sukuma wena masaka. Ewe, awuhloniphi awusigqoka phambi kwethu. Lalela, uzosikhonzelele phambili. Layelani, thatheni ngimfundisa umsebenzi. Sebenze nje amaflow machine nalo. Bazofika laba abasebenzayo ufike umthole la. Sambeni, uthatha lesikhwama lesishole phansi. Asisigqoko sakho sokuphelezela.